Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Yebo, Washaya izinkonzo. Azumfana. hayi sengihamba gogo sengenkonzweni ngithi angizobika nje hayi sengihamba angifuni phela gogo ubeyazi ukuthi ngiyiphethe la ekhaya ngikele nje ngiphume khona njengomnikazi Hayi angihlekisa kodwa ngizosho ukuthi ngihlekani ke namhlanje. Hayibo, awuzoyihamba ke inkonzo bo. Kulezi insuku. hayi cha ngithake ngivuka impela namhlanje gogo ke ngiyakhona enkonzweni manje wena uyini Kuphi? enkonzweni Kanjani? Uyokwenzani? uyokhonza phela esontweni Ngoba nakho ukuthanda wena namhlanje. kanti gogo Uma ungathandi ungiphuza uxwebu. Ungibuza ukuthi bengiyokwenzani esontweni. Namhlanje ngithanda wena ukuthi ngekonzweni. Sengiyabuza ukuthi angiyingane enkonzweni. Angithandi. Nca gogo yazi phela mina lento engangisho ngangeve ngithi ungabusayi enkonzweni ngangasho njalo into engangiyifisa gogo ukuthi mawuzoya enkonzweni uzovakasha ungitshela ungazisi ukuthi uzoze enkonzweni bese sihambisana ke yonke into ihambe unganyenyi uyabona ngoba nakho wena namhlanje ngithanda wena bekufanele ke sekufanele ukuthi kube wena otshela mina hayi mina etshele wena. Hayi angikutsheli gogo ngiyakubuza ukuthi uzoya yini enkonzweni angizokuya angithandi ngobani phela umuntu avele nje asokuthi akathandi ke enkonzweni inkonzo lana gogo khona ke noma bekiyo bengaze ngivuke kwesikaphatakazi kumakhaza kunjeni ngivukeli ke enkonzweni ngivukela ukuhamba nawe ncabo hayi wegogo mina vele into ebengiyifuna lana ukuthi bengeve ngifuna ukuthi uye ngenkani enkonzweni kodwa ke futhi gogo makuthi awuye enkonzweni akunankinga lokho kuyangisebenzela ngoba vele bengifuna umuntu ongezoya enkonzweni uzosala la ekhaya bengifisa ukuxoxa nomuntu ozosala la ekhaya hayi ke kulungile ngiseleke kukusebenzela emakwenziwayo gogo siyakhuleka nje cishe waqaphela nje lezi insuku nje ngiyakhuleka sifastile gogo kune fasting esikuyona sibambe nje sibambe iband nomkhuleko khona ingakho nje gogo ngithi ake ngize kuwena ngiyithobe ngikhulume nawe kahle singalokho sihilizisana ngoba mawusuku ufastile akufuneki ukuthi lokhu uphakamisa umoya lokhu uhilisana nabantu lokhu sinqakisana fanele uyithobe nje kahle ukhuleke kahle ukuze izinto zakho zilunge gogo hayi mina kuyangimangaza ke nale mfasto njoba nje wena udla kangaka kulezi insuku nje futhi awudli uyahlola njoba ngisho nje into izolo wena udle waze waphuza isopo lokho sibe salithola yithini isopo wegogo phela vele ufast akufana ngithi njoba ukuze nje kuthiwe khona lo mkhuleko la kudliwa khona ama-veg uyabona iy'thelo lezo nani imfino leyo mina ke lo esikona okudla inyama sidla inyama nje kuphela umfasto njalo loyo hayi imfast ayifani khona la utho mhlambe baphuza amanzi kuphela badla ama-veg kanje thina lo wethu sidla inyama nje kuphela hayi wazokamubi lo mfasto obhekene nje nenyama ifaste kuphi ke ningakudli cha phela sizidle lezi zinto mhlambe njengomaklabishi zonke lezo zinto lezo bengifuna nje ukwazisa lokho ukuthi ngiyacela inyama le ekhona laphana eyami ngedwa mina likhona iklabishi engilibekele isibhuka laphana ngiyacela ngabekho umuntu ozothinta inyama ikakhulukazi wena gogo ngoba ngiyakwazi ukuthi uyashesha enyameni mfazi kaMoses usawuphinda ubiyeke ubuqili ngani nangelilodwa nje ilanga wena uyohlala uyiqili noma ungafika lapha bazokubhabhadisa khona ngegazi kodwa wena nje uqila usoze uzubuyeke ngenzeni manje gogo njengoba nje manje wena usufastele enyameni ama-veg ungasawadla ama-vegetable awusawadli iklabishi sekwelethu ikakhulukazi mina manje yazi ke akulungile ngesikhathi esizayo uma nizofasta nifastele ilokhuza nami sengonjoyini sifastele idla inyama hayi gogo akunanki angithi phela vele uthe uyayiqhelanisa nesonto lethu hayi khona ngilo fasting yasenkonzweni yethu yakungisho nale iteli yashisa ayikulungile kungahamba ke mfazi womfana mina nginankinga uma uhamba kodwa ubuqili ake nizame ukufasta uma sibisi uyaya uyayo masisikhonza naye phela hayi bandla ke nizame ukufasta ke kuqoqwe ufastela ubuqili nje bonke kanjani manje gogo phela lithe iBhayibheli lahlana ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa konke wena umzenzisi wena uyiqili wena awusoze waguquka cha ukuthi wegogo bengifuna mina vele ngeke ngize ngihelisane nawe ngoba ngisemkhulekweni enye into ebengifisa ukushiya nawo gogo ukuthi kunenyama ke ngiyikhiphile laphana ngizocela ukuthi usale ungiphekele yona ngoba njengoba sizilile sidinga ukuthi njalo uma ubuye enkonzweni ubuye udle
futhi makusuke kuusuku la ngesonto sayesithanda ukuthi inyama ethu ihambisana nojeqe ngicela ungixovele ujeqe loyo kodwa ngizowudla ngedwa kwena ngeke uzowudla ini ujeqe nenyama okwakho wena okwami ngedwa angani ikhona iklabishi nje ngathi ikhona iklabishi lapha oh ngenze njani ngibabale kujeqe hayi phela njengoba bayizingane ukhululiwe ngimbali ungoneni hayi ungoneni phela vele yena naye ngiyamkhulekela ungabanye abantu abengibakhulekelayo so akunankinga noma engawudla yini ujeqe umbali kujeqe ngizodla naye ngilungile ke ntombi kodwa umuntu ongezowudla ujeqe uwena nje kuphela ngavela ubaba athi angithini naye ngavele sishadile naye njengoba ngifasile efana ukuthi nawo fasting into eyodwa into eyodwa futhi umuntu ozosala la ngaphandle uwena gogo siyacela likhona iklabishi elikhona lapha inyama leya usiphekele thina usifakele nojeqe lana ngizobe selidla ke nabantwana ngithanda into eyodwa mawupheka ngoba uyawuza usawoti uyabona ke mina la ngizwe usawoti intombi kade kupheke mina la kojeqe ngizobe ngigebhula nje ngibeke ngapha ngikhipha la esitshulwini ngiphake lapha hayi nendaba mina noma ungathi inyama ngingayidli kanjani veze uzongifica ngisuthi hamba kahle ntombi hamba yazi gogo uzolimala angizulinyezwa yini uzolimala akudli ukudla komuntu ofastile yabona mase senzele fasting ukudla komuntu akudliwa nje akufanele ukuthinte nangenkunzi matha sengifuna ukubona ngifa ngibula ukudla komuntu ofastile ngifuna ukuthi intambama mawubuye enkonzo ngizobuya nini ayibona inkonzo ethi phela iphuma ngo2 ngifuna ufica isidumbu la khona ngeke ukuthi mina nizodla iklabishi nina lihlehlembu angeke gogo ngamane engayike enkonzweni ngamane ngizosala ngugadi ukudla kwami kwe-fasting ngeke nje udlule ukudla kwami fasting ngingekho ngeke kangisayi angisafuthi ukuthi ngivele ngigumula ngalomhezo ayibona kuzohlala igogo bo angisayi phela de wagula wena na umuntu azodla inyama yami yomfasto bo hamba enkonzweni angidli ngizogada inyama nokudla uyakuthanda uyikhoza futhi nje wena kuthi angithi unobunja phakathi hayi suka awamfazi kaMoses hayi suka uyigovu man MakaTha space ninjani mfowethu yaphela khona yaphela hayi ke mfowethu sengingamagama enkehle phela yenzani inkehle iyakhokha kokhani Stokvel. uyangikweleta Stokvel mana ngistokvel usukhohliwe kwenzani stokvel iphelele phela inyanga ngisho ukuthi ufuna ungena estokfeleni bese ngibhalisa igama lakhe ebafazini Masibisi ngiyakhumbula yakhona ngiyafisa kulonyaka ukuthi ngingene estokfeleni kodwa nje kuney'nkingana Masibisi ezani inkinga MakaTha nca ukuthi phela ngomthetho wena Masibisi ukhuluma iqiniso nje ngisaxinekile sisi axinekile kakhulu hayi kusho ukuthi awuzungena ke ntombi nca kodwa into cha ngizongena hayi kulonyaka ngiyangena sisi manje uzongena nini phela ngoba njengoba inyanga iphelile siqalile siyashaya manje nangani wagama abafazi lana sengigcwalisile ngagcwalisi bese kusele wena noma ngakho uzomncane kuphela uthe ngifike ekseni ke kuyena hayi Masibisi senze njani wavele inandi ebhuku la kwena awungibhale mina ngizobe ngilontunje cha sisi kube ngathi ngikhokhile ngizobe ngilontunje ngizobe imali phesha yini leyo nto kube ngathi ukhokhile ungakhokhanga hawu Masibisi ibhuku liphethe wena uzobhala nje lana ubhale ngibhala umuntu ophethe imali phela lokuze ngifake imali usayini ngifake igama lakho nginikeza imali usayini angithi phela imali wena uyayazi angithi mina nawe siyazi imali anginayo wena uzobhala kube sazi kanti yini manje Masibisi MakaTha mawufaka imali la kule bhuku uyasayina egameni lakho kuzobe sekwenze kanjani kwelakhe igama ngizosayina phela ukwazi usayina imali ungayikhiphanga Masibisi angithi uyazi wena ukuthi kwenza kanjani ngiyami ngikhombisa abafazi into engekho ngithi ukhokhile imali sayingakhokhanga ngiyami ngiyasho imali ngisazi ngizoyithola imali ukuthi anginawo kwamanje uzoba nawo nini ayibo angazi phela ngizobona hayi ngeke sisi ungazi nokwazi kusho uzongena estokfeleni akudalwa kulesethi istokfela sisi manje ushubela mina angikushubeli ngikutshela into yenziwayo akudalwa nje akusiniswa amahleze asibeme insangu la kulesi stokfela yeke indaba yamahleza ney'nsango ukuthi nathi ibhuku liphethe bani igama lami lokufaka imali ngobani shuthi hayi sisi ungcono Masibisi siyaza senze njani uzongena kwesimo ngizongena sisi mhlambe ngicela uvele ulontunje ngoba phela nakuwe phela sizobulalana manje awuyizwa into engisho mhlawumbe uvele uzama ukuthi uvele uzame kongcono ukuba wena uzongiphesha ungibambe nje kwakule nyama ngifakele mina ngizobuye ngikubona MakaTha hayi yeke lento eshoyo njengoba uthi wena awazi ukuthi imali uzoyithola nini mina ngithatha imali yami ngifakele wena la ube simakuphela inyanga uphinde ungangikhokheli ngiphinde ngenze njani kanti ngiyabaleka Masibisi angithi umakhelwane wami wena
Hayi wena ucabanga ngikwazi manje. Ucabanga ngikwazi? Kanjani manje? Hayi. Ngiyakwazi phela wena. Uzobe usungimangela umsindo songimangela umsindo songasafuna ukuyikhokha imali yami. Kanti imali yona leyo masibisi? U200 rand. Hawu, silwa kangaka masibisi usibanga u200 rand? Unawo? Cha phela angithi ngiyasho ukuthi ngisazoqonda. Kanti la Kodwa wena nje masibisi u200 rand awuyilutho. Nginabo baningi u200 rand mina ngakhokhela nenyanga ngakhokhela inyanga ezisihlanu mina. Ilokho ke ngishoyo nje ukuthi ngikhokhele. Wesami kwelami igama. Awusho ulwa nami wena. Angile. Uyangihlasela masibisi. Uyabona wena ngangibangela isicefe. Yes, ngangibangela isicefe nje wathi ufuna ngathi ungimangela umsindo lo unyaka wonke ufuna ungena esitokfeleni. Manje sengithi ngena esitokfeleni usuthi imali awunayo. Usufuna ngifakele imali yami? Awufuni masibisi ungibona nje ngifana nabo bonke abafazi. Angifuni ukufakela imali yami, hayi ukuthi angifuni ufana nabanye abafazi ngabangizanga. Ngifakele phela imali mafuna ungibona ngifana nawe. Angifuna ngase ngiyasho. Aha, umasibisi. Masunayo imali. Uyongena esitokfeleni sabanye abafazi. Hayi kulesi sethu. Asikudinga ukuqophololo la. Imali phambili, fazi ngemva. Kusho ukuthi uhlekisa ngami masibisi. Ngisho Hayi bazihlekela mabehleka uhleki abahlekiswa mina. Angikaze ngize ngihlekise umuntu nje ngawo. Mabehleka bazihlekela bona ukuthi bahlekiswa yimina. Ngangifaki lapho. Ngizoyizama ke phela ukwenyanga masibisi. Ayikho inkinga lesandla sami. Yabona mase uzame phela unyanga sekuzobe seku400 ngoba phela kuzobe sekushaya inyanga elandelayo. Yayisiba nkulu kangani futhi manje. Angisimanga sakhe le nyanga iphelile unayo imali. Kusho ukuthi nenza mina isilima ngesitokfela seni ngeke ke nakho ku200 rand. Hawu. Angizwa. Angithoka umuntu khokha u200 rand. Phela lo nyanga ukhuluma ngaku kuzobe sekuFebruary MakaTha inyanga yesibili. Kodwa mina phela ngizobe ngiqala nje ukungena kusona istokfela. Yabona ukuthi awungizwa. Le nyanga yoqala izobe khokhelwa bani? Hayibo. Kodwa kusala umuntu kokhu200 rand. Ngcono wena ichazelile sisi ngiyalikhipha igama lakho. Kusho ukuthi kodwa lento masibisi ayinamqondo vele. Oh. Ayikho umuntu wathi kuthiwa engena nje istokfela sezokhokha 400 rand abantu bekhu400 rand. Uzwa ngithi lento ngisho uzawuzwa. Hayi kwenziwa mina imslim. Lento istokfela nje ukuthi into abantu abangenamqondo mangiyibuka. Oh wena unengqondo kakhulu. Hawu cha. Kodwa unawo 200 rand owodwa. Phezulu kwalo ngqondo yakhe eningi. Ngamani uhambe ebanganeni bakho. Hayi ngiyahamba namanje. Phela usho senamgebenga nini? Uze ufuna ukungigebenga. Ufuna ukungiqoqa. Imali ngenyanga ezawenga kuzokhokha yini kanti? Ncaba phela ngiyazi. Ongeke ukhokhe nje uthi ncanje bonge ukhokhe. Phela ngithi ngizobe kuyimali ngiqala ukudlala. MakaTha. Abafazi mabeshaya estokfeleni wonke umuntu uyashaya kanye wonke umuntu isivumelane esenza estokfeleni. Ilento ukuthi ngithi noma ngikubiza uthi osemhlanganweni ungayi. Ufuna ngiloke ngikumela manje ngikumela kuyo yonke into. Hayi noma ngicela wena ufuni. Phela ngifuni ngiyasho namanje. Hayi shuthi nje basibisi iqhubekani yoqola abantu niyadlala ngabantu. Okulungile. Nidlala ngabantu. Awusale kanjalo ke. Ungaphinda uma ngisifela sekuphelele uyokulo ukuthi ucela sikufake noma ithumbu noma yini. Asiwathenga amatwani ithi. Vela ngithi ufuna lokho nje ubungivalela ngaphandle. Angithi ufuna lokho. Hayi. Awusale kanjalo singikhathele isicefe sakho. Hayi. Bye bye. Lento yitofela nje into engenayo. Abakwazi ngibane ngqondo ezincane bonke. Sefuna ungiqola manje. Mangidlula ukungena manje sekufike ngiqhamuke sengiphethe imali ezinkulu. Ngiyakwazi mina ukuqola abantu ukuthi into enjani. Ngiyalibona iqola ngilibona liseza kanjani. Boqola bangenangqondo. Siyabonga kulabo abasubscribe ke laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefaya hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fine subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.